Ngiyabingelela kubathandi bomculo uthande kwaRadebe lo. Ngithanda ngizonithulela nangu umsebenzi wami omusha enginethemba lokuthi nizowuthakasela ngendlela yesimanga. Ake ngakhohlwa ukubonga isupport nothando eningiboniselwe nemsebenzini odlule. Ningenzele into ebekade ngingayilindele kakhulu nginethemba lokuthi nakulo msebenzi nizophinde ningenzele okufanayo futhi. Ngingakhohlwa ukubonga ikhampani engisebenzisana nayo iLugaju Entertainment. Ngiphinde ngakhohlwa ukubonga ubaba uZuma engasho ngithi uye ongenzele uThandeka nguye namhlanje. uThandeka umsebenzi wakho uzotholakala kuona wonke ama digital store, kuzona zonke indawo ezidayisa umculo online uzobutholakala umsebenzi wakhe. Akhona amaciko engisebenzisane nawo, ukhona uSicebi Inkosi yamagcokama, ukhona uLindani Gumede kwiGospel Maskandi. Ngakuthembisa ukuthi ngizowuthakasela umsebenzi futhi ngizowujabulela ngoba ngiphethe lonke uhlobo lomculo noma uhlobo lwezingoma okuyilona edinga umuntu ophilayo. Engingakusho futhi ukuthi lo msebenzi ngisebenze ngokukhulu ngikhandla kuwona, nginethemba lokuthi ngizowuthakasela ngendlela yesimanga. Uma ngabe ufuna ukuxhumana noThandeka ungathinta iLugaju Entertainment, ikhona kuFacebook iLugaju Entertainment, ikhona na kuTikTok. Uma ufuna ukuxhumana noThandeka direct uzothi Thandeka Radebe kuFacebook, Thandeka Radebe 23 kuTikTok, Thandeka Radebe kuInstagram. Ngiyabonga kakhulu, bengicela isupport nje kuphela bathandekayo, ngiyabonga.